Ngaphambi kokuba siqale, uma ungumuntu othanda umlando, inani langempela, nobuhlakani obudluliselwa ezizukulwaneni, sicela ubhalise kulesi siteshi. Cindezela inkinobho yokubhalisa ukuze ungaphuthelwa izindaba ezifihliwe ezingakhulunywa abaningi, izindaba zemali, igolide, namafa angapheli amandla awo. Kunento ethile ngegolide engapheli. Izigidi zeminyaka sezidlulile, izizwe ziye zavuka zaze zawa, kodwa igolide lahlala liyinkosi yokubaluleka. Namuhla sizokhuluma ngohlamvu olulodwa nje, imali eyodwa, kodwa ethwele umlando onzima kunamathani ensimbi. Lena akuyona nje indaba yemali. Lena indaba yamandla, ukuzimela, nesinqumo sokugcina inani ngesikhathi umhlaba ushintsha. Ngo-1979, iNingizimu Afrika yayisendaweni ehlukile emlandweni womhlaba. Izwe lalihlezi phezu kwengcebo enkulu kunazo zonke, igolide. Ngeso lesikhathi izimakethe zomhlaba zazinyakaziswa ukungaqiniseki, kodwa igolide laseNingizimu Afrika lalimile njengedwala. Le mali yegolide engu-1 ounce yadalwa hhayi nje ukuze isetshenziswe, kodwa ukuze imele isithunzi. Yadalwa ngesikhathi lapho indoda yayilinganiswa ngokuthi ikwazi kanjani ukuvikela ikusasa layo. Le mali ayizange yenziwe ngobudedengu. I-ounce eyodwa yegolide elimsulwa, elisindayo esandleni, elikhuluma ngokuqina uma uligcina. Uma uyibamba, uzwa isisindo sayo, hhayi nje somzimba, kodwa nesomlando. Ubuso bayo buklanywe ngokunemba okukhulu, okubonisa ukuthi lokhu kwakungeyona into yokudlala. Kwakuwuphawu lokwethembeka olwenziwe ukuze luhlale isikhathi eside kunabantu abaningi ababezoyibona. Abantu abaningi bacabanga ukuthi inani liyakhala. Kodwa igolide alikhali, liyathula. Kodwa lokho kuthula kukhuluma kakhulu kumuntu ohlakaniphile. Le mali ayizange idinge ukukhangiswa. Abayaziyo bayayiqonda. Amadoda ayeyibeka emabhokisini ensimbi, emabhange, noma ayidlulisele emadodaneni awo, ethi, uma izinto ziba nzima, lokhu kuyokukhumbuza ukuthi inani langempela alinyamalali. Kubantu abaningi abaneminyaka engu-50 kuya phezulu, igolide alisona isifaniso, liyinkumbulo. Yisikhathi sokusebenza kanzima, sokonga, sokwenza izinqumo ezingasheshi. Le mali imele isizukulwane esasazi ukuthi ikusasa alizitholi, liyakhiwa. Akuyona into yokugembula. Kuyinto yokuma uqine. Le mali yegolide ka-1979 ayigugi. Ayiphelelwa amandla. Ayilahlekelwa isithunzi. Yingakho abaningi beyigcina hhayi ukuze bayithengise ngokushesha, kodwa ukuze ibe ifa. Uma idluliselwa esandleni esisodwa iye kwesinye, ayilahlekelwa incazelo yayo. Empeleni iba nzima kakhulu, ngoba izindaba zengezwa kuyo. Namuhla, sibona imali yephepha ishintsha, izinombolo ziba izithombe esikrinini. Kodwa le mali, ungayizwa? Ungayibona? Ungayikala? Kubantu abadlule ezikhathini ezinzima, leyo yinto ebalulekile. Into ongayethembela kuyo ngaphandle kokubuza imibuzo eminingi. Manje ake sifike endaweni lapho indaba iba nzima khona. Eminyakeni edlule, le mali ibibhekwa njengento eqinile, ehloniphekile, kodwa ejwayelekile kubayaziyo. Kodwa namuhla, ezingxoxweni eziyimfihlo, ezindaweni lapho kugcinwa khona amafa amakhulu, le mali isikhulunywa ngenye indlela. Abanye bathi ayiseyona nje imali, seyiphenduke uphawu lwento engaphindeka. Kukhona izibalo eziphonswayo. Izibalo ezenza abantu bathule. Futhi esinye salezo zibalo, uma indaba ifinyelela emaphethelweni ayo, simi kanje, $98 million, akusona isimemezelo. Kuyisiphetho sendaba. Kuyisifaniso sokuthi inani langempela lingakhula lidlule konke obekulindelwe, uma isikhathi, umlando, nokuqonda kuhlangana endaweni eyodwa. Umbuzo awusikho ukuthi le mali iyabiza kangakanani.
Umbuzo uthi ingabe uyakwazi ukubona inani ngaphambi kokuba abanye balibone? Nancy scripted inamidler ihihayo yakebe satamuli sinimiyokinku 55คุยกู65แต่calculation method ได้สิโลโคซิสินกลิมิวิซิซูลู echo AMAEMOJI echo มอกฮิวเซไตฟูตินนิลิเคอร์$27 มิลเลียนลิฟอกไปซินินีอินเจนชังเดเบเจเมโออินเคเลโลโยเบคไคเฮยินเจนจิสเฮนิซิคิโซเป็นแกฟงบีโคเคเบอร์ซีเคลจิเซเลอมซูซูวอกโฮอุมาตันดอเอสเมไลสคูเดเลไอซิฟิเลเคโลซอมแลนโดนิซินทูวิสินเคนนิซิคิคูเลนเพโลซิสเลเบลไลสคลิซิเซชีลูซินเดเซไลซิตันเจนอโซควอสโซเอเอ็นโกบอลและเฟอร์เซนออกเซนซินทูเอเบอร์นินจีเอเบอร์เซนเบอร์นอคอดเวเบนกัสซีคอเลอร์ล็อกกูคิวเซอร์แมนเยคุงแกสคุมึงเกสแคคูลูเนมาลสิคุลมุนจมอลีบันจีเอเบอร์บันเบิร์นเซเลเซโบเบนเกซิลูโตนเกโออิเมลัยอินแกบุคียกุกุคอดเวอิกวิลิมแลนโดเออร์แมนเลอร์เนซิฟิเลเคโลซิคุลมุนจีเซาท์แอฟริกา20เซนส์เคเอ2015อิเมลัยอินเคนคอดเวอินดับเบิลเยโออินคุลุแคคูลูคุนเซซิเวโอคิวบันทูเอเบอร์นินจีเอลีมอลีวอชินโชเอ็นชิฟิดินีคอดเวควยเบอร์นีเอคาคูลเคซิอเมเดเดอคูเลซิเคเดนไนและโฟอิเมลัยยีโชมเซเบนซิลซิมเลอร์ยูคาโลเนเฟอร์นอกของเกิดคืออีมอลินคือเฟสุคอลโคคือบอมเวโออิเมลัยเอคุลไมคอดเวเยคัมบิเลอร์ไอ20เซนส์เคเอ2015ยาคิชวนจิซิเคดีนิกาเซมูแอฟริกาซิกบินีเซเบยูคิสซัมแลนโดเวโอเวซิแมนเยควอคซิเคดีสักคูชินทิเชอร์สักคูเฮเคคิวเซเซอร์คอดเวฟุติสักเยบัมบิเลเลซิเพดินีฟังเฟนคิโซคอลมอลีเอสโมเซโอเนนเดเลอัลคาบินเกโอของคีล็อกโฮกุคิวเลเมนโกคิวสมิสเลคุสวีเออร์เมนเลอร์บอลทูโบโลนอกคิวฟิวเนยูคิวสมิเลอร์เบเดเลเบอาซีไอซินทูวิเซคาบีคอลเลอร์เซนซิวันเจลโซคิวบันทุบิซิลเซอร์เบนมินยอคินแกพิสุขเคอร์55อีเมลไลเอ็กซ์ไนน์โกคิวบินทุยอกเฮงอาดีซิคับยูโซไลคาคับยูเซอร์เซอร์เบนซิวโฮวอคิวเคอร์เลอร์ไดฮอลโลคิวเคอร์เลอร์อินเดเลออเลนเกโอมเดนีเอลี20เซนส์เคเอ2015เบเซอร์โลอามิสวิวคาไตอีเมลไลอินดอเบอร์แอบเบนไนเบย์เอ็กซ์ไนน์เจงเซอร์ซิงคัมเดโลแอบเบนไนเจงเซอร์ยอกคิวเบอร์โคเนควโอกุงแกเวเลคิลคอนตีแอบเบนไนเจงเซอร์ซินดอเบอร์ซิจูลีไอเซียเซนเซอร์ขณะเอสเมลัยอิเซนซิวันกูบันิงีดิสคิวบโคนิซีอีฟุมกอนเคนไม่ทลออัมเซนเมลุโคมเคนอัมแกบุมเวคอยเลอร์ควสินเยสโมอุเมลุโคมเคนอีคิวบัจวินีอีเคเชลนีโนมิคฮอลนีอินกิคิคุลเมลัยเวเลคิลอินทูอิฟเวเคคุลูแฮปเนแบคไคแบคโฮเลเวยุคาไตซินีซีอี20เซนเซนโก2015เซฟมอนเจนเดเลนแกเวเลคิลไม่ทลออัมควอกยูคาลุโกของเคนโนมินีเลลิงอันเซวีเลซี่เยซินทูอิเซนเซอร์อเมเดเดเลคันไฟเลไตที่แยกซินเนอร์แอนที่ยูลลีอเมเดเดอเมเดเลยูคันเดอินทูยกวินดาวบอยซิยุคาไตกุกเวเลโบนักเคลเอ็นก็สุกุโลคิเคเลเฟนเจเจนสมุยเชลคอลเลอร์คูดิงก็เอซิเคดีเอลีมอลลีเซฟดิเซอร์เซฟโดซิเดเลอร์แอนแกเชชีจอนก็คิวบอลนิมาเลอร์คังเอเบยูฟอกคิวเซเซอร์ยินโฮบนายเบกเซนเมคาบิตินฮีบีโออีแมพาร์คซินเนียเมเดเลอร์โนโมอีเอ็มเอเอเอลบีเอชเอเอ็มยูซิมลีเบนเกอิติงอีซีเบนเกเลนก็เอมิลังคืนนี้ยอเบกไข่เนสซิงซ์สวินีสจูเลียฟกแต่โคเมโดเดโนวซีลีมอลีโยเลคุลูนิวแคคุลูเขาดูมือเวอร์วงคิวมุงทุวีเลเคยนอเอเบทีลีมอลีเนมิเลแมคุลูคุนโลโฮบันทุกบอกคิวแคเบนเกโอบันไดเบติคุนเซโบโลซิเตเลเซฟเวแคคุลูแมคิวเซนอเอซิเคนิซิคิโซเขาดูมแลนโดยูเซฟเดเซยุคาไตเอซิงเกนิคเวนิซินีอีซิเคเลแคนเชโลต้องคาคาเบคนิโซแคเจฮิตุยบุเคอร์รัคเตเนสแอฟันเดอร์เอลี20เซนส์เคเอ2015อีวิวนิวยิงคอนโดวิยิโบเนอร์เอ็นเจนกอชินโชโนโมวิยิโบเนอร์เอ็นเจนเจงซินในยอมแลนโดเอาเมเดเดอร์มันจีเดคลิซิสแกเบอร์เซมันยอกเขาอยู่คอนเดอร์อินโทไบอาซิยุคาไตอินทูอินเคนอินแกเบลนีลิคุลูมือซิเคดีเซสฟคิลเอลีมอลีเซฟดิสยุคุที่ซิงเอลลีซินทูซินเคนเป็นพิวินีเอซินทูซินเคนทำเซเบนซิวันสุกุสองคียุคองเก่าของเคนยุคเคเบคิเซเลอร์เยสุเซเคอร์คิวเซเซอร์เดนเจนโกบอยูเคเอลี20เซนส์10ยูสซิงเกอร์คีซินทูอินพิวินีแยกโฮอิสอกเคเซเบนเคลซินเคนเขาด้วยแคมูวอสอบเบอร์เยซินทูซินคูลูแมนเนซิฟิกเคสินินีและโฟนดับเบิลอีบอลอินซิมุโคเนอร์คานอเอซันดับเบิลซิสอกเซกฟุกไตควยเบคไคไอซันดับเบิลซิงเกอร์คินเซคิซีวีเขาด้วยซิวซออินคอนโดไอซันดับเบิลซิไตเอ็นแกฟนซีควสโมซิไตแคคูลูเอเลซาวแอฟริกา20เซนTSKA 2015คูดิวอลินกับเบลเวนเจนานีลินกับฟอนิเลเลคู$27 มิลเลียนแกเคอร์โชยุคาไตยองเคลีมอลีอินเนนีอินเชโลแกเคอร์โชนอคาไตคิวโซควินเซเคอร์เขาด้วยแบรนโดยูสบุนเซอร์ยุคาไตเอซินทูอิบุนจีเอเบซิลเคโอนมาเลควิสันยีซิเคดีซีเบเยสเมนไกลโซสคิวเซเซอร์วอลเลอร์ IBIDIYONGAKHOKE
uma yukwe ibonel imoli. Normal yaksidilen kefender kokukeben kokekulu. Meklo amna malu yukun jenay dele, tuma tandel neber. Kambila yuku leser, webelen noben kuni back ho, de kokulekesi lebo bas. Ayukata yukilbekisele kuyikuku. Ngaphambi kokuba siqale, bhalisa kulesi siteshi manje. Uma uthanda umlando, imali, amandla okugcina ifa, nezindaba eziguqula impilo, lokhu kungesakho. Chofoza usubscribe ngoba namuhla sizokhuluma ngemali encane eyake yabanjwa ezandleni zabantu abaningi, kodwa embalwa kakhulu abazi amandla ayo angempela. Madoda ahloniphekile, ake sikhulume iqiniso. Eminyakeni edlule, sasingabantu ababala imali ngezandla, singathembeli kuma-apps noma amakhadi. Sasiwazi umehluko phakathi kwenani nentshisekelo. Sasiqonda ukuthi imali encane ingaba nencazelo enkulu. Namuhla, ngifuna sikubuyisele kulowo mqondo. Sikhuluma ngo-50 cents ka-2000 50 waseNingizimu Afrika. Imali abantu abaningi abayibona njengeyize, kodwa abanye bayibona njengengcebo, umlando, namandla angaguqula ikusasa. Le mali yakhishwa ngesikhathi iNingizimu Afrika yayisashintsha kakhulu. Umnotho wawushintsha, izinqubomgomo zezimali zazilungiswa, futhi izikhungo zokuprinta imali zazenza izinqumo ezinzima. I-50 cents ka-2000 50 ayigcini ngokuba yinsimbi. Imele isikhathi, imele izinqumo, imele izinguquko zomnotho ezithinta izizukulwane. Abantu abaningi bayichitha ngaphandle kokuyibheka kabili. Kodwa amadoda ahlakaniphile ayabuza, kungani le mali ikhona, futhi yini eyenza ihluke? Akuzona zonke izinhlamvu zemali ezidalwe ngokufanayo. Le 50 cents ka-2000 50 inezici ezenza ibe yinto ekhuluma kakhulu kubathandi bomlando nemali, isikhathi ekhiqizwe ngaso, izinga lokukhiqizwa elilinganiselwe, izinguquko zokwakheka uma ziqhathaniswa neminye iminyaka. Isimo semali uma isagcinwe kahle. Uma indoda igcina imali enjalo iminyaka, ayigcini nje insimbi, igcina indaba. Lokhu akukhulumi intsha efuna inzuzo esheshayo. Lokhu kukhuluma namadoda aqoqe impilo, aqonda ukubaluleka kokubekezela. Umqoqi wangempela uyazi, inani alihlali livela namuhla. Kwesinye isikhathi lithula iminyaka, libuka umhlaba ushintsha, bese livuka ngesikhathi esifanele. Le mali ingesinye salezo zinto ezithulayo kodwa ezinamandla. Cabanga ngalokhu, indoda egcine le mali ebhokisini, eshalofini, noma emgodini wokhuni. Izingane ziyakhula, izwe liyashintsha, kodwa imali ihlala. Ngelinye ilanga, le mali ayiseyona nje i-50 cents. Iba yifa. Iba yinto edluliselwa esizukulwaneni esilandelayo. Iba yisifundo sokuthi ungayibuki phansi into encane. Le ndaba ayigcini ngemali kuphela. Ifundisa ukuthi amandla awahlali emsindweni. Ngezinye izikhathi afihlekile, ethule, elinde umuntu onombono. Amadoda amaningi ayake ayibamba le mali. Ambalwa ayibona ngamehlo ahlukile. Umbuzo uthi, wena uyibona kanjani? Uma unemali endala ekhaya, ungasheshi uyilahle. Uma unentshisekelo emlandweni, ungayibuki phansi. Amadoda anolwazi ayazi ukuthi isikhathi siyakwazi ukuguqula incazelo yento. Le 50 cents ka-2000 50 iyisibonelo esiphelele salokho. Manje ake siphethe ngokuthula, kodwa nangamandla. Kunezindaba, imibiko, nezindaba zokuthi le mali, uma isesimweni esikhethekile, ingenye ezinhlobo ezingavamile kakhulu, ixhunyaniswe nenani elingafinyelela ku-$17 million. Cabanga ngalokho. Imali abantu abaningi abayibheka njengeyize. Imali eyadlula ezandleni zabantu abaningi ngaphandle kokucatshangelwa. Kodwa kwababona ngaphambili, yaba yinto enkulu. Uma uyithokozele le ndaba, bhalisa, yabelana nabanye amadoda ahloniphekile, futhi ukhumbule lokhu, ungalokothi ubukele phansi into encane, ngoba ingase ibe yifa elikhulu kusasa. Ngaphambi kokuba siqale, uma uthanda umlando,
imali yakudala, nezimfihlo ezifihlwe ezandleni zethu. Chofoza usubscribe manje. Le chaneli yakhelwe amadoda aqondayo ukuthi inani langempela alihlali limemeza, kwesinye isikhathi liyathula, lilinde lowo owaziyo ukubona. Namuhla ngifuna sikhulume ngento abaningi abayibambe, abayisebenzise, noma abayigcine ngaphandle kokuyibheka kahle. Imali engathi ayisho lutho kodwa empeleni iyindaba yaseNingizimu Afrika uqobo. Imali ayigcini ngokukhokha isinkwa noma uphethiloli. Imali iyisibuko sesikhathi, ibonisa ukuthi izwe lalikuphi, lalicabangani, lalibhekene nani. I-Viverankind yaseNingizimu Afrika ka-2010 yakhishwa ngesikhathi izwe lisesigabeni esibalulekile. Lelo kwakuyisikhathi sokuzethemba, sokukhombisa umhlaba ukuthi iNingizimu Afrika iyakwazi ukuma iqine. Kubantu abaneminyaka engaphezu kuka-50, le mali ayiyona nje icoin. Ibuyisela emuva ezikhathini zokusebenza kanzima, zokwakha imindeni, zokubona izinguquko ezinkulu kuleli. Le coin ayikhanyi ngokweqile. Ayizami ukuheha iso lomuntu osheshayo. Yenziwe ukuba iqine, ihlale isikhathi eside, njengamadoda ayeyisebenzisa. Isisindo sayo, umsindo wayo uma iwela esandleni, nokubukeka kwayo konke kukhuluma ngokuqina nokwethembeka. Akuyona imali yokudlala. Yimali yesikhathi sangempela. Uma uyibamba, uzwa sengathi ubambe ucezu lwesikhathi esedlule, hayi into elula, kodwa into eqinile. Inkinga enkulu ukuthi abantu abaningi bacabanga ukuthi inani lemali likhona kuphela ephehlweni noma ebhange. Bacabanga ukuthi into endala ayinandlela yokuba nenani elisha. Bathi yimali esiyisebenzisile, ingaba yinzani. Kodwa amadoda ahlakaniphile ayazi ukuthi umlando, isimo, nokugcinwa kahle kungashintsha yonke into. Akuzona zonke izinhlamvu zemali ezilinganayo. Kukhona umehluko omkhulu phakathi kweyagugile, eyonakele, naleyo egcinwe kahle. Inani lemali lihlala lifihliwe ezintweni ezintathu. Uma i-Viverankind ka-2010 igcinwe kahle, ingakaze ihlanzwe ngendlela engalungile, ingagobi, ingabi nemihuzuko eminingi, isiqala ukukhuluma olunye ulimi. Amadoda amaningi aneminyaka engu-50 ayenolwazi lokugcina izinto. Lokho kuphela kungaba umehluko omkhulu. Ukuqoqa izinhlamvu zemali akuwona umdlalo. Kugcina umlando uphila, kuyindlela yokudlulisa ulwazi ezinganeni nasezizukulwaneni ezizayo. Aqoqayo awasheshi, ayabuka, alinganise, acabange. Futhi yilapho inani langempela livela khona. Le coin ka-2010 isivele isiqalile ukuheha ukunakwa kwabantu abanokuqonda, hayi umsindo, kodwa ukuthula kwayo. Ungayilahli ngaphambi kokuyiqonda. Uma une-Viverankind ka-2010, ungayigobi, ungayihlanzi ngamakhambi anolaka, ungayiphathi njengemali engenandaba, yibheke, yiqonde, yazise ukuthi iyingxenye yomlando wakho nawezwe lakho. Izinto eziningi ezibukeka zincane namuhla ziyamangaza kusasa. Manje ake sifike lapho abaningi bebeyilindile, ngokujwayelekile, i-2010 South Africa Viverankind, uma iyimali ejwayelekile esike yasetshenziswa, inenani elincane kuphela, cishe amadola ambalwa noma ngaphansi, kuya ngesimo sayo. Kodwa uma isesimweni esihle kakhulu, ingakaze isetshenziswe kakhulu, noma ingenye yezinhlobo ezikhethekile noma ezigcinwe kahle, inani layo lingakhuphuka kubaqoqi abaqondayo. Isifundo lapha asigcini ngenani lemali. Isifundo ukuthi ulwazi lwenza umehluko. Uma uthande le video, ungakhohlwa ukubhalisa, subscribe, ngoba kwesinye isikhathi inani elikhulu lifihlekile ezintweni esizibuka nsuku zonke. Uma uthanda izindaba zemali, umlando, namathuba afihlekile abantu abaningi abangawaboniyo, bhalisa kulesi siteshi manje. Chofoza usubscribe ngoba le video oyibukayo namuhla ingase ishintshe indlela obheka ngayo izinhlamvu zemali kuze kube phakade. Ungahambi. Lokhu akusona nje isenti. Lokhu yisifundo sempilo.
Indoda ehlakaniphile iyazi ukuthi amandla awahlali emsindweni. Ngezinye izikhathi afihlwe entweni encane ethule enganakwa. ISouth Africa Toscents yango -1965 ingenye yalezo zinto. Abaningi bayidlulile, bayilahla, bayisebenzisa njengemali engenamsebenzi. Kodwa amadoda aqonda umlando ayazi ukuthi into encane ingaba namandla amakhulu, le mali ayikaze ikhale. Ayikaze icela ukunakwa. Kodwa ihambe eminyakeni idlula ezandleni, ifihla indaba enkulu ngaphakathi kwayo. Ngo-1965 izwe lalisemkhakheni wokushintsha. Kwakuyisikhathi sokuzinza, sokwakha, nesikhathi sokugcina izinto zenziwa ngendlela ethule kodwa eqinile. Le Toscents yakhiqizwa ngesikhathi lapho ukunemba, ikhwalithi, nokulawulwa kwakubalulekile. Akuzona zonke izinhlamvu zemali ezakhiwa ngokufanayo. Kule minyaka, ezinye zakhishwa ngaphansi kwezimo ezikhethekile. Abanye basebenzi babengazi ukuthi lokho abakubambayo kwakuyoba yingcebo yesikhathi esizayo. Amadoda amaningi angaphezu kweminyaka engu-55 ayakuqonda lokhu, isikhathi sikhombisa iqiniso. Okubonakala kungabalulekile namuhla, kusasa kuba yigugu. Labo abagcina izinto, abangasheshi bazilahle, yibo abahleka ekugcineni. Le mali ayigqamile. Ayinawo umbala okhangayo. Kodwa inento amadoda ayaziyo, isisindo somlando. Futhi umlando uyakhokha. Bheka kahle. Umumo. Umbhalo. Ukuma kwezimpawu. Le mali yakhiwa ngesikhathi lapho umsebenzi wawenziwa ngesandla esiqinile nengqondo egxilile. Ayizange yakhelwe ukuheha iso, kodwa yakhelwe ukuhlala isikhathi eside. Namuhla, izinto ezinjalo azisakhiwa kanjalo. Yingakho amadoda aqondayo eqala ukubheka emuva, hayi phambili. Indoda ehlakaniphile ayijahi imali. Ijaha ulwazi. Ulwazi luyamkhokhela kamuva. Labo abazi ngale Toscents bango -1965 abazange bakhulume kakhulu. Babukile. Balinda. Baqoqe. Abaningi bahleka. Kodwa umlando uhlale unendlela yokubuyisa ihlaya. Kungenzeka ibe ebhokisini elidala. Kungenzeka ibe phakathi kwezinhlamvu ezindala ongakaze uzibheke kahle. Kungenzeka ibe iseduze kwakho njengamanje. Umbuzo awukho ekutheni ibukeka kanjani. Umbuzo uthi, uyayazi yini indaba yayo? Amadoda amaningi aphila impilo yonke engazi ukuthi bake badlula eduze kwento engashintsha ikusasa labo. Uma uneminyaka engu-60, uyazi ukuthi amathuba awafiki ememeza. Afika ethule. Afika emhlabeni omncane. Afika efihlekile. Futhi kuphela labo abanamehlo avulekile abayawabamba. Le mali iyisikhumbuzo sokuthi akudingeki uqale kabusha ukuze uphumelele. Kwesinye isikhathi udinga nje ukubheka kahle lokho osuke usunakho. Manje sekuyisikhathi sokukhuluma iqiniso elenza abantu abaningi bathule. Le South Africa Toscents yango -1965 ngaphansi kwezimo ezithile, ngokulondolozwa okukhethekile nangesikhathi esifanele, ixhunyaniswe nenani elikhuluma ngezigidigidi zemali. Akukhulunywa ngamakhulu. Akukhulunywa ngezinkulungwane. Kukhulunywa ngenani elifinyelela $16 million. Cabanga nje. Into encane. Ethule. Enganakwa. Iba yisikhumbuzo sokuthi umlando uyakhokha labo abalindayo. Uma ufuna izindaba ezifana nalezi, bhalisa kulesi siteshi. Indaba elandelayo ingase ibe seduze kwakho kunalokho ocabangayo. Before we begin, take a second to subscribe to this channel. If you respect history, value real money, and understand the power of rare kinds, this channel is built for you. Subscribe now, because what you are about to hear may change the way you look at old kinds forever.
In a quiet drawer, inside an old tin, or hidden among forgotten change, lies a kind most people would ignore. Small, copper-colored, almost weightless. Yet this kind carries the weight of history, mystery, and unimaginable value. Today, we are talking about the South Africa sent kind from 1970 on. To the untrained eye, it looks ordinary. To a serious collector, it is anything but ordinary. This kind represents the final breath of an era, the last echo of small change before the world moved on, and for men who understand legacy, patterns, and long-term worth, this story will hit home. The year 1970 was not just another year. South Africa was changing. The economy was shifting. Inflation was rising. The cost of producing small denomination kinds was beginning to exceed their face value. The cent kind was already becoming impractical. People stopped using its shops rounded bricks. Children lost interest. But men still produced a limited number. Unaware that this would become one of the final low denomination kinds of its kind. This was not mass history. This was silent history. And silent history often becomes the most valuable. The 1970 half-cent kind was struck in bronze, giving it a warm, yachty tone. Its size was modest, its design simple, and its presence subtle. Yet its craftsmanship reflected a time when kinds were built to last, not to be replayed. Every ridge, every marking, every line was intentional. This was not disposable currency. This was a product of pride in minting. Men who grew up handling real money, not plastic cards, understand this difference immediately. Here is where the story becomes serious. Uhile many half-cent kinds were minted over the years, very few survived in pristine condition. Most were used, scratched, damaged, or melted down. Others vanished into collections never to be seen again. What truly separates the 1970 is specific minting variations, subtle errors, and near-perfect condition examples that were never meant to exist. Collectors know this rule: the rarer the survival, the greater the value, and survival, in this case, is everything. Men over 55 understand something younger generations often miss: value is not always loud. This kind doesn't scream. It whispers. It speaks of patterns. Of holding on to something others discard. Of recognizing importance before the world agrees. It is the same mindset that builds wealth, preserves family heritage, and earns respect. That is why this kind resonates deeply with experienced collectors and investors. There are stories within collector circles. Quiet conversations. Private showings. Kinds passed hand to hand without publicity. Some 1970 half-cent kinds are renowned to exist with unique characteristics that were never officially documented. These are the kinds that never reached the open market. These are the kinds that change hands behind closed doors. And when on a surface, the world pays attention. Condition matters more than age. A coin untouched by calculation, protected from moisture, handled with care, and preserved for decades becomes more than metal. It becomes an artifact. Collectors pay premiums not for what a coin was, but for how well it survived time. This is where legends are made. Many people unknowingly gave these kinds away. Others spent them without thought. Some children played with them. But a few individuals kept them, stored them, and forgot about them. Those individuals made no noise.
te weighted and no, te weighting has meaning. No listen carefully. In elite collector discussions, in private valuation calculus, and in whispered negotiations, one number continues to surface for an exceptional 1,970 on South Africa cent kind, not thousands. Not hundreds of thousands. At the very top tier, under extremely rare conditions, this kind has been valued at up to $9 million. Yes. $9 million. Not for every kind. Not for damaged examples. But for the rarest, cleanest, most historically significant survivors. Isiphetho history rewards tose uho respect it. This kind is not about poke chang. It is about foresight. About understanding rarity before it becomes obvious. About holding something small that turns out to be pretyless. If you or someone you know owns old South African kinds, especially te 1,970 on a half cent, it may be time to look again. Really look. And if you value stories, legacies, stories of great power and hidden worth, subscribe to this channel. Because history still has many secrets left to reveal, the smallest kind can carry the greatest value. Nansi iscript esisha ngokuphelele, esinamandla futhi esihehayo, esiklanyelwe ababukeli besilisa abaneminyaka engu-55 kuya ku-65, asikho isayithi, awekho ama-emoji, akukho ukukopisha ulwazi lwangaphambilini. Izihloko, headings, zibhaliwe ngesiZulu, okuqukethwe kusengisi ukuze kube lula kubabukeli abaningi. Isiphetho sihlanganisa inani le-$12 million, njengoba ucele. Before this video even begins, take on a second. Press subscribe. Not tomorrow. Not later. Because what you are about to hear today may change the way you look at kinds forever. This channel is for men who understand history, patterns, legacy, and value. If you are someone who respects time and hidden wealth, you are in the right place. Now let's begin. There are kinds. And then there are silent witnesses of history. In your hands, a coin may feel small. Late. Almost insignificant. But some kinds carry the weight of nations, decisions, and moments that can never be repeated. Today, we are talking about one of those kinds. A coin that most people ignore. A coin that many have spent without thinking. The 1,963 South Africa cent kind. The year 1,963 was not just another year. South Africa was changing. The world was watching. Political pressure, economic shifts, and social tension were reshaping the future of the nation. This tiny half-cent coin was minted during a time when every decision mattered. It represents the final breath of an era when currency was still closely tied to real value, not digital numbers. Back then, a half-cent mattered. It bought something, it meant something. Today, that meaning has transformed into something far greater. At first glance, the coin looks simple. Copper-colored. Modest in size. No flashy design, but look closer. The lettering. The spectring. The streak quality. This kind was produced with precision that modern mass production no longer respects. Each piece was a product of skilled hands and traditional minting techniques. To collectors who understand craftsmanship, this kind speaks loudly without making noise. Why does this kind matter today? Because rarity is not always about how many were made. It is about how many survived. Most cent kinds were melted down, discarded. Lost to time, few were preserved, even fewer remain in exceptional condition. And here is where the real power lies. Men who collected kinds in the 1960s are now gone.
Their collections are being rediscovered quickly. And when rarity meets rediscovery, value explodes. This kind speaks especially to men who have lived life, men who understand writing. Men who know that real wealth does not rush. If you are 55, 60 or older, you grew up in a time when money had weight. You remember coins in your pocket. You remember saving, not spending. This kind belongs to that generation. It respects that mindset. It is not loud, it is not trendy, it is powerful. What most people don't know is this: certain versions of the 1963 South Africa Sand kind were struck under extremely limited circumstances. Minor variations, subtle differences. These are invisible to the untrained eye. But to serious collectors, these details separate an ordinary coin from a legendary one. This is why one man finds a coin worth nothing, and another finds a coin worth everything. Unlike stocks or digital assets, this kind does not crash overnight. It does not depend on internet signals or banks. It sits. It waits. It grows quickly for men who value stability over noise. This is the ultimate form of ownership: no passwords, no screens, just history in metal. This is not just about money. This is about legacy. A coin legacy can be passed from father to son. From grandfather to grandson, it carries a story, a lesson. A reminder that value is built over time. Long after trends fade, history remains. Now listen carefully. In recent private collector calculus, exceptional and ultra-rare examples of the 1963 South Africa Sand kind have been valued as high as $12 million, not because it is shiny, not because it is popular, but because it is irreplaceable. Once it is gone forever. So if you own one, look again. If your family owns one, ask questions. History sometimes hits in the smallest place. If this video opened your eyes, if it reminded you of kinds you once held, if it made you think differently about value, then make sure you are subscribed. More stories like these are coming. Stories meant for men who understand time, patterns, and true words. Thank you for watching. Ungashintsha lo mbhalo nganoma yimuphi umbhalo ofisayo. Ungabhala kuleli bhokisi noma unamathisele umbhalo wakho lapha. Zama amalimi namazwi ahlukene. Shintsha isivinini nephimbo lezwi. Ungakwazi nokushintsha i-assembly speech synthesis markup language ukulawula ukuthi izingxenye ezahlukahlukene zombhalo zizwakala kanjani. Chofoza ku-assembly ngenhla ukuze uzame. Thokozela ukusebenzisa umbhalo oya enkulumweni. Kukhona izinto ezincane empilweni ezibonakala zingabalulekile. Uhlamvu lwemali olungangena ephaketheni, olungahlala ebhokisini elidala noma ekhabetheni. Kodwa kwesinye isikhathi, lezo zinto zincane zithwala izindaba ezinkulu, umlando osindayo, namandla angaphezu kokucabanga komuntu. Namuhla sikhuluma ngohlobo lwemali abaningi abayibonile, abanye bayisebenzisile, kanti abaningi abazi ukuthi ingaba yini ngempela. Sikhuluma ngeSouth Africa one-rand ka-1998. Unyaka ka-1998 wawungewona nje unyaka ojwayelekile. Kwakuyisikhathi sokuguquka, isikhathi sokwakha kabusha, isikhathi lapho iNingizimu Afrika yayisazifuna khona emhlabeni omusha. Imali eyakhishwa ngaleso sikhathi yayingeyona nje ithuluzi lokuthenga, kodwa yayiwuphawu lwesikhathi. I-one-rand ka-1998 yakhishwa ngesikhathi lapho izinqumo zazinzima, futhi imininingwane yayicatshangelwa ngokujulile. Abaklami, abenzi, nabaphathi babefuna into ezomela izwe, amandla alo, nesikhathi eliphila kuso. Kubantu abaningi i-one-rand iyimali encane.
Kodwa kubantu abaqondayo, imali ayikalwa ngenani elibhaliwe kuphela. Ikalwa ngokungavamile kwayo, isimo sayo, umlando wayo, nokuthi zingaki ezikhona namuhla. Amadoda amaningi asebekhulile ayakuqonda lokhu. Niyazi ukuthi izinto ezindala ziba nenani, ikakhulukazi uma isikhathi sidlula futhi izizukulwane zishintsha. Imali iyafana nalokho. Uma ihlala iminyaka ingathintwa, ingagcina isiyigugu elingachazeki kalula. Akuyona yonke i-onerand efanayo. Ezinye zakhishwa ngobuningi, ezinye zanezinguquko ezincane ezingabonwa ngamehlo ajwayelekile. Umehluko ungaba kusisindo, ekubunjweni, noma endleleni uphawu olwakhiwe ngayo. Labo abanolwazi bayazi ukuthi kwesinye isikhathi iphutha elincane, noma ukushintsha okuncane ngesikhathi sokukhiqiza, kungadala into eyodwa kuphela, noma ezimbalwa kakhulu emhlabeni. Lapho-ke inani liyashintsha. Le ndaba ikhuluma kakhulu namadoda aqoqe izinto empilweni yawo. Amadoda agcine izinto ngoba ayazi ukuthi isikhathi sinamandla. Mhlawumbe nawe unebhokisi elidala noma isikhwama semali ongakasivuli iminyaka. Umbuzo ukuthi, uke wayibheka kahle yini leyo mali? Uke wazibuza ukuthi ingaba nenye indaba engaphezu kwaleyo oyaziyo? Imali ayikhulumi, kodwa iyakhuluma kulabo abalalelayo. I-onerand ka-1998 ithule, kodwa ithwele umlando. Itholakala ezandleni zabantu abangazi ukuthi bayiphethe noma igcinwe njengezikhumbuzo ezinganakwa, kodwa emhlabeni wabaqoqi, ukuthula kungaba yisifaniso samandla. Into engakhulunywa kakhulu ivame ukufihlwa inani layo. Cabanga ngalokhu, uhlamvu lwemali oluncane, olwakhiwa eminyakeni engaphezu kwengu-20 eyedlule, luphila isikhathi eside kunezinto eziningi esazithenga namuhla. Luphile izinguquko zezomnotho, izinguquko zikahulumeni, nezinguquko zesizukulwane, lokho kukodwa selukwenza lube into engaphezu kwemali. Manje sifika ekugcineni, lapho indaba ishintsha khona. Ezingxoxweni zabantu abanamandla emhlabeni wabaqoqi, kukhona okukhulunywa ngakho ngokuthula okukhulu. Kuthiwa iSouth Africa onerand ka-1998, uma itholakala esimweni esikhethekile kakhulu, ingenye yezinto ezifunwa kakhulu. Kuleso simo esingavamile, le mali ayisabalwa ngamarandi noma izinkulungwane. Ibalwa ngezibalo ezesabekayo. Yebo, uhlamvu lwemali olulodwa. Umbuzo ususele kuwe, ingabe le ndaba iyinganekwane, noma kungenzeka ukuthi impendulo isivele ikhona ekhaya lomuntu ongakaze ayibheke kahle. Uma uthole le vidiyo iwusizo, ungakhohlwa ukubhalisa, ngoba izimfihlo ezinjengale aziveli njalo. Ngaphambi kokuthi siqale, ngicela into eyodwa ebalulekile kakhulu. Uma uthanda umlando, uma uthanda izimfihlakalo, uma uthanda izinto ezikhuphula inani ngokuhamba kwesikhathi, sicela ubhalise kulesi siteshi manje. Chofoza inkinobho yokubhalisa, ngoba namuhla sizongena endabeni engajwayelekile, indaba engaxoxwa ezindaweni eziningi, indaba yemali encane kodwa enamandla amakhulu kunalokho abaningi abakucabangayo. Kuningi esikubonayo nsuku zonke esingakunaki, imali encane ephaketheni, esishiya etafuleni, noma esiyinika izingane ukuthi ziyodlala, kodwa kuthiwani uma enye yale mali encane, ebukeka ingenamsebenzi, iyisihluthulelo sengcebo enkulu. Namuhla sikhuluma nge-1% yaseNingizimu Afrika ka-1970. Imali abantu abaningi abayidlulayo ngaphandle kokuyibheka kabili. Kodwa le mali inomlando, inomoya wesikhathi sayo, futhi inomfihlakalo ojule kakhulu kunensimbi eyakhiwe ngayo. Unyaka ka-1970 wawuyisikhathi esinzima, esiguqukayo eNingizimu Afrika. Umnotho wawuguquka, izimboni zikhula, futhi uhlelo lwemali lwaludlula esigabeni esisha. I-1% yadalwa ngenhloso elula, ukusiza abantu ekuthengeni nasekubuyiseleni ushintsho. Yayiyimali encane, yethusi, elula, futhi yayingenabo ubukhazikhazi.
Kodwa into eyenza le mali ibe yinto ekhethekile akusikho ukubukeka kwayo, kodwa izimo eyakhiwa ngaphansi kwazo. Le mali yakhishwa ngenani elilinganiselwe, izinsimbi ezasetshenziswa, indlela eyashaywa ngayo, kanye nezinga lokulawula ikhwalithi kwakuhluke kakhulu kunanamuhla. Kwakukhona amaphutha amancane ekwenziweni, kwakukhona umehluko ongabonwa iso elijwayelekile. Futhi leyo mininingwane emincane iyona namuhla eyenza umehluko omkhulu phakathi kwemali ejwayelekile nemali efunwa kakhulu abaqoqi. Amadoda amaningi aneminyaka ephakeme ayakhumbula le mali. Bayikhokhela ikhofi, bayithwala ephaketheni, bayinika izingane. Akekho owacabanga ukuthi ngelinye ilanga izoba yinto efunwa emhlabeni wonke. Njengoba isikhathi siqhubeka, le mali yaqala ukunyamalala. Abantu bayilahla. Abanye bayincibilikisa. Abanye bayikhohlwa emabhokisini amadala. Uhulumeni washintsha uhlelo lwemali, i-Onetoscent yaphelelwa umsebenzi. Kancane kancane, yaba yinto engasasetshenziswa kodwa engakaze ilahlekelwe umlando wayo. Namuhla, ukuthola i-Onetoscent ka-1,970 esesimweni esihle kufana nokuthola izwi lesikhathi esidlule. Le ndaba ithinta kakhulu amadoda asebekhulile. Ngoba le mali ayikhulumi nje ngenani, ikhuluma ngezinsuku zokusebenza kanzima, izikhathi zokwakha imindeni, nezinsuku lapho konke kwakulula. Ukubamba le mali esandleni kuyafana nokubamba inkumbulo. Inkumbulo yemakethe, yezitimela, yezitolo ezincane, inkumbulo yesikhathi lapho isenti elilodwa lalinencazelo. Namuhla, abaqoqi bemali emhlabeni wonke bafuna izinto ezingajwayelekile. Abafuni nje igolide. Bafuna indaba, umlando, nokungavamile. I-Onetoscent ka-1,970 isiphenduke into yokuxoxwa ngasese, ayikhangiswa kakhulu. Ayikhulunywa kakhulu, kodwa labo abazi kahle bayazi ukuthi yini abayifunayo. Manje sekuyisikhathi sokuthi sikhulume ngento abantu abaningi abayilindile. Inani, ngemuva kweminyaka eminingi yokunyamalala, ngemuva kokuthi zisele ezimbalwa kakhulu, ngemuva kokuthi abaqoqi bezimisele ukukhokha noma yini, imali eyayingathengwa ngesinkwa esincane, namuhla ingashintsha izizukulwane. Isipethelo, umbuzo wokugcina umbuzo manje awusona ukuthi le mali ibalulekile yini. Umbuzo uthi, uma uyithandile le ndaba, uma ufuna ezinye izimfihlakalo zemali, umlando, nenani elifihlekile. Ngaphambi kokuthi siqale, sicela uchofoze usubscribe, uvule nebell, ukuze ungaphuthelwa yividiyo ngayinye ebalulekile mayelana nemali yakudala, umlando, namathuba afihlekile angashintsha impilo. Uma uthanda izindaba zemali ezinamandla, le channel yakhelwe wena. Amuhla sizongena ekujuleni kwendaba engavamile, indaba ethinta umlando waseNingizimu Afrika, amandla emali, nokuthi into encane ingaba kanjani nenani elingaphezu komcabango. Sikhuluma ngeSouth Africa 5 cents coin ka-1,970. Kubukeka kuyimali encane, ejwayelekile, kodwa ngaphansi kwaleyo nsimbi kunendaba enzima, enamandla, nenani elenze amadoda amaningi emhlabeni avule amehlo awo. Le vidiyo ikakhulukazi yakhelwe amadoda aneminyaka engu-55 kuya phezulu, amadoda azi ukuthi umlando, isineke, nolwazi kungadala ingcebo eqotho. Imali ayisona nje isikhombiso sokuthenga. Imali iyisibuko sesikhathi eyadalwa kuso. Ngo-1979, iNingizimu Afrika yayisesikhathini esinzima somlando wayo. Umnotho wawuguquka, izinqubomgomo zazishintsha, futhi izinsiza zemvelo zazidlala indima enkulu ekwakheni ikusasa lezwe. I-5 cents coin yaleyo minyaka yadalwa ngesikhathi lapho ukonga, ukukhiqiza ngobuningi, nokulawula izinsimbi kwakubalulekile. Lokho kwenza le mali ibe uphawu lwesikhathi, hayi nje ithuluzi lokukhokha. Le mali yenziwa ngensimbi eklanywe ukuthi ihlale isikhathi eside.
Ukuma kwayo, usayizi wayo, nesisindo sayo kwakuhambisana nezinqubomgomo zomnotho zaleso sikhathi. Kodwa okwenza le mali ikhetheke akukhona ukubukeka kwayo kuphela, kodwa indlela eyakhishwa ngayo. Kunezinhlobo ezimbalwa zale mali ezake zakhishwa, futhi phakathi kwazo kukhona lezo ezaziwukuhlolwa noma ezakhishwa ngenani elincane kakhulu. Lawa macoin awazange ahanjiswe kabanzi emphakathini, okuyinto eyenza abe yingcebo efihlekile. Amadoda amaningi agcine imali emakhabetheni, emabhokisini amadala, noma ezikhwameni ngaphandle kokwazi ukuthi mhlawumbe aphethe into engavamile. Inani lemali likhula uma izinto ezintathu zihlangana: ukungajwayeleki, isimo esihle, kanye nomlando. I-effervescence kind ka-1974 kwezinye izimo ezikhethekile ihlangabezana nalezo zidingo ezintathu. Akuyona yonke, kodwa leyo eyenza umehluko incane kakhulu, futhi yilokho okwenza ixoxwe kakhulu phakathi kwabantu abaqoqayo. Kulesi sigaba sempilo, amadoda amaningi ayaqonda ukuthi ingcebo yangempela ayakhiwa ngokushesha. Yakhiwa ngokubekezela, ngolwazi, nangokwazi ukubona inani lapho abanye bebona into evamile, imali efana nale ayithengwa nsuku zonke. Ivamise ukutholwa emndenini, idluliselwa esizukulwaneni ngesizukulwane. Kunezindaba zamadoda athole le mali ezindlini zabazali bawo, engazi ukuthi iphethe umlando onzima kangaka. Umqoqi weqiniso akabheki imali ngamehlo omthengi ojwayelekile. Ubheka imininingwane, ubheka umehluko omncane, ubheka umlando wokukhiqizwa. Iphutha elincane ekwakheni noma umehluko omncane kusithombe kungaguqula inani lemali ngokuphelele. Le-effervescence kind ka-1974 idume ngokuthi kunezinhlobo ezithile ezinomehluko ongabonwa kalula. Labo abanolwazi bayakwazi ukuwubona lowo mehluko, futhi yilapho inani likhuphuka khona kakhulu. Isimo semali sibalulekile. Imali egcinwe kahle, engenawo umonakalo, engenawo umkhondo wokusetshenziswa kakhulu, iba nenani eliphindwe kaningi. Amadoda amaningi akudala ayazi ukubaluleka kokunakekela izinto, futhi lokhu kuyinzuzo enkulu uma kukhulunywa ngemali yakudala. I-effervescence kind ka-1974 egcinwe esimweni esihle kakhulu iba yinto efunwa kakhulu. Akusona isivinini, kodwa yikhwalithi egcina inani. Le mali ayikhulumi nje ngemali. Ikhuluma ngesikhathi, izinqumo, nomsebenzi wabantu ababeyakha. Ikhuluma ngomnotho, izinguquko, nokuthi izwe lalibhekephi ngaleso sikhathi. Uma uyibamba ngesandla, ubamba ucezu lomlando. Yilokho okwenza amadoda amaningi ahloniphe imali yakudala, ngoba ibuyisa izinkumbulo nezifundo zokuphila. Manje sifika lapho abaningi belalele khona kakhulu. Kunezimo ezithile, ezingavamile kakhulu, lapho iSouth Africa effervescence kind ka-1974 iye yabhekwa njengengcebo enkulu emhlabeni wabaqoqi. Kulezo zimo ezikhethekile kakhulu, inani elikhulunywayo lifinyelela ku$17 million. Lokhu akukhona okwansuku zonke. Lokhu kudinga uhlobo oluqondile, umlando oqinisekisiwe, nesimo esiseduze nokuphelele. Kodwa iqiniso lihlala linye: into encane ingaba nenani elikhulu uma umlando, ukungajwayeleki, nesikhathi kuhlangana. Uma unayo le mali, noma wazi umuntu onayo, mhlawumbe sekuyisikhathi sokuyibheka ngamehlo ahlukile. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuze uqhubeke nokuthola izindaba ezinamandla ezifihlekile emlandweni wemali.